Ayazophara bengicabanga la ukuthi uma sanongabisala lapha kaMzwakhe yabona. Yabona ukuthi simasana nje. Sikufonele iambulance kwamanje ngoba vele ulimele mfowethu. Yabona into engisho? Ebarazo. Asidlali la bhuti. Yazi. Nje yawona first ukuyakubona ufuna uyoyidla wedwa inyama laphana mfethu. Lalela mfethu, lalela. Mina ngabe nje uMandisa qho lapha kubi yazi. Ngabe nje uyena self uMandisa wathi akufike lapha kubi. Likama ngiyakhona ngiyahamba nani. Ngiyangidlale nina ngihamba nani. Hayi wayenza lula ke lento. Asimasana shona khona. Kanti ufike simbuze vele noMandisa. Yakhumbula ukuthi wathi uthandana naye. So simasana nje siya khona. Kanti sokwazi ukuthi simbuze nithandana ngempela yini njengoba ukusitshela. Vuka isiphuthume sishone ngakhona mbheke. Hayi maraza mana maraza. Usebuzelwa nini kuMandisa manje? Usebuzela uhlangana nayo yonke lento manje. Hayi marazo mani. Hayi bathi bengimele usho ukuthi lenyama ufuna ukuyidla wena. Yazi hamba marazo. Hamba marazo. Vele yabona la ngiyaqaqanjelwa. Hamba marazo. Kulungile. Manje